Ngithi-ke inyanya noJehova sengathi-ke bangasilekelela abasigadela iqhawunqhawu zingawoni lo msebenzi. Iqhawunqhawu nabathakathi nabakhonzi bakaSathane abathanda ukuthi bahlale bemosha imicimbi emihle. Bantu bami nayo imbuzi yenu nayo inkomo yenu. Niqhubeke nenze into enhle nigcine ubuntombi benu. Ningabi nandaba ukuthi abantu bathini. Ningabi nandaba ukuthi banigxeka bathini bohlale bekhuluma. Vele umuntu uma egiya enza into enhle yabongelela. Thathe njengebongo nje lo. Siyabonga kwabakwaNhlapho singabonga Mkhwanazi. Umntwana lo ngokwegazi ngokwaMkhwanazi. Kodwa ngoba sila kwaNhlapho ingoba kukhona la siyaqhula khona thina bakwaMkhwanazi. Umntwana lona ke umlando wakhe ungasebukhosini bakwaMkhwanazi. Siyabonga bomashukumbe ngokushukumbe into yakhe. Ovela nondoma. Mina igama lami nguNokugula ngitsile. Yimusisi KaCwebile omdala, KaCwebile uze emva kwami. So namhlanje usuku olukhulu kakhulu. Sibungaza usuku la KaCwebile uyamula. So namhlanje it's a Friday, kuhlatshwa inkomo, family khona lapha kathi. Sijabulile kakhulu. Sijabulile uCwebile uhloniphile wasigcina up to this far. So siyazichenya kakhulu ngaye. So basically mina today I'm serving people, ngiyaphisisela njengosisi omdala nje. I'm very happy, I must say, ngijabulile kakhulu. Ngiyabonga bazali bami, ngiyabonga bazali baba noma ngikhulise kanzima, unikhulisile, bona manje sengiyayibona ngiyabonga bazali bami, ngiyabonga bazali baba noma ngikhulise kanzima. Ngiyabonga bazali bami, ngiyabonga bazali baba noma ngikhulise kanzima, bona manje sengiyayibona ngiyabonga bazali bami, ngiyabonga bazali baba noma ngikhulise kanzima, bona manje sengiyayibona Sanibonani. Ngaphinda futhi nabuya la ekhaya kaMkhwanazi, siyabonga kakhulu. Igama lami nguNtombi ngwaNhlapho, uganele kaMkhwanazi. Ilanga lanamhlanje ilanga lokuhlatshwa kwenkomo. Inkomo yomemulo. Umemulo usho ukuthi intombazane isigcinile kwaze kwafika la. Inkomo yakhe ke le ulikhombile inxeba bangakalihlaphi ukuthi kumele inxeba lenkomo libe kuphi. Wakhomba ngomkhonto ngempela inxeba lelaba lapho kusho kona ukuthi uyintombi nto, ngoba khona lapho akhombe khona kula khombe khona bahlaba khona inkomo yasesiwa phansi. So sijabule kakhulu thina bakaMkhwanazi nakabakanhlapho namhlanje ngentombazana ezigcinile, yagcina ubuntombi bayo, izinto zikhona kodwa yangalingeki. Phinde ngibonge nokuthi angihloniphe kuze kufike isikhathi sanamhlanje. Bambalwa abantwana abanjengaye, kodwa ngibonga kakhulu ukuthi ungihloniphile kwaze kwaba namhlanje Cwebile. Uqala uhlanga lentanye oyenushilo okanda uthasiqomi butho lakhe odlongwe oshiya uqala uhlanga lentanye oyenushilo okanda uthasiqomi butho lakhe odlongwe oshiya uqala uhlanga lentanye oyenushilo okanda uthasiqomi butho lakhe odlongwe oshiya uqala uhlanga
lakhe ohlokweni shiya uqala uhlangane ntange. Namhlanje njengoba bokuhlatshwa inkomo la kaMkhwanazi umemulo wakaCwebile njengoba sikhulumile before ihlatshiwe-ke inkomo namhlanje. Mina okwami enkomeni engidingayo ngidinga umhlwehlwe ngoba phela umemulo yiwona mhlwehlwe. Kusasa uzobe awugqokile lo mhlwehlwe njengoba aseseyintombi nto umhlwehlwe lo uyohlala emzimbeni wakhe. Kodwa uma ngabe mhlambe kukhona la esirobheke khona yena akasasiyo intombi iyakhuluma lento iyovela iqhaqheke nje idabuke noma incibilike njengoba nolanga lishisa kanje. Kanti makuyintombi nje uyoza ayikhumule yena iloku imhlophe inje. Okunye okwenzakalayo ke namhlanje Ntambama kunengungu bazophuma azofika namanye ama-branch wamatshitshi bafike-ke bese sebayaphuma. Kunento abayenzayo midnight yenziwa ngo-12 lento leyo yingungu. Ingungu ifana naloko besikwenza izolo besicimela kusho ukuthi ama-present izipho sizicela kuma-neighbors kubomakhelwane. Namhlanje iqondane ngqo nomndeni phela. Abomndeni bayawakhipha ama-present wakhe bayambonga ukuthi uzigcinile kwaze kwafika lana bamupheke lokho abamupha kona asikhethi lutho. Ilanga la namhlanje-ke ebusuku leyo ithatha i-hour or 2 and then bese sebayophumula-ke ilanga elikhulu likusasa la yogcoka khona umhlwehlwe wakhe abonakale ukuthi hayi saseyintombi. Abawaziyo-ke umhlwehlwe vele abagadile nje ilanga lakusasa abagada umhlwehlwe abagadanga plate abagadanga plate Maseshayi bodela vele bayazi mina nguthalita uma ngiqoba lenyama ngabanga uphilisa masecula kamnandi vele bayazi lababa vele bayazi uthi sibalomsondo engani vele bayazi no mina nguphilisa ngiqoba lenyama vele ngicabangani mina ngicabanga uyoyo mesehlela khathele engani vele bayazi lababa vele bayazi uthi sibalomsondo engani vele bayazi no mina nginguyoyo ngibona lenyama vele ngicabanga uthando esengafuna ukuphuza esenza umamfundisi vele bayazi lababa vele bayazi uthi sibalomsondo engani vele bayazi no mina nguthando uma ngibona lenyama vele ngicabanga umihle uma leli ngecala vele bayazi lababa vele bayazi
Hey no. Mina nguminenhle umanqoba lenyama belencabangu lungi yene ngaqedisi nene ebathi bele bayazi laba bele bayazi engani bele bayazi hey no mina ulungile manqoba lenyama ngicabangu seduku besuka isisu engani vele bayazi laba vele bayazi hey no minus nekuku mangiqoba lenyama belencabanga umapi maseqoka into engekho emgonqweni engani vele bayazi labantu vele bayazi uthi kubalomsokula engani vele bayazi hey no mina ngubongiwe ngangibona lenyama vele kabanethina sehlele emgonqweni sesiphuza ibhodlela